Hey. Hayi phela ngakutshela. Musu kuvala ucingo namanje ngisafuna wawubheka kuvala ucingo lokho. Westawodi. Woza ngala Stawodi. Ngimsendela uWhatsApp. Mana, konke ufuna uyasazi isingisi? Yeah, English is my thing. Sho uyasazi isingisi? Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yep. Yep. Akusho usufundile. Kanti ufunda ugrade ba? Ngifunda ugrade 9. Ufunda ugrade 9. No, usufunda u9 shothi. Cha magic, not u9, but grade 9. Nami ngisho kona lokho ukuthi u9. Wona magic uthi 9 as if usho grade 11 kanti mina ngisho grade 9. Ngoba u9 ukhona nje Stawodi it's fine. Kodwa ngoba uthi isingisi uyasazi. Khona intombazane la engijwayela kabi. Ngifuna wena uyibhalele ngesingisi mina ngizotshela wena ngesizulu ukuthi uthini. Ayikho inkinga magic. Letha la. Ya yona loyo. Bhala ke lapho uthi sawubona zinhle. Okay magic. Dear zinhle. Ya, number 2. Uyakhumbula ungichomela ngendoda yakho. Do you remember when you break with your boyfriend? Uthi mina angeke ngibe ilutho. You said I won't be nothing. Buka manje ziyamporoma. Ayi, ngeke magic. Nama ngazi ukuthi lento ngingayibeka kanjani ngesingisi? Okay, yazi kuthini? Ilula lento vele uyisho kanje. Amathe abuyele kaSifuba. Isondo liyajikajika. Zikhexile ihlathi. Umlomo swayi. Jesu. Hayi, ngeke magic. Mina ngithe ngenza ugrade 9. Meaning ngenza ustandard 7. Manje wena mase uzongibuza izinto ezingaka uthi mina angizazeli. Jesu. Phela mina ngisuke ukuthi wena isingisi uyasazi ngantshela ukuthi ufunda u9 kanti usayi level ephansi. Ayiyekela mfana ngizoyizamela. Ngizoyizamela vele ngimtshela ukuthi it's over. Noma ilungile mfana wami, ilungile awazi ngiyiphantene. Kanti vele uyilevel ephansi. Eche. Bese uqolana angineze na iPhone ukhulume nemanager yakho ufunela umsebenzi. Umsebenzi? Hello? Yebo, ngabe ngikhuluma noMagic. Awu yebo ngingakusiza. Yebo, ubhuti wakho la uthi ufuna umsebenzi. Awu, ngempela. Yebo, ngizothanda i-interview encane nje. To see if you qualify for the job. Mana vele wena uvela u-interview umuntu ongamazi ongayilethanga ne-CV. Yebo, kama nobhuti wakho uphumelile la wathi wena uxakekile ufuna umsebenzi. Nenza lento yenu yokufakana ngokwazana emsebenzini. Hayi mekukhona ipost ningayifaki ipost public. Wonke umuntu ofuna umsebenzi afake i-CV ukuze aqashwe ngendlela e-right. Niqhubha le corruption yenu. Hayi baba. Angithi bazamela wena nje umsebenzi. Bhuti ufuna umsebenzi noma cha? Umsebenzi kuwufuna impela. Into engingayithandi ile corruption eniyenzayo. Hayi ukuthi kuwe ngathi awukho nje serious. Hayi ngamatshe nkosazane cha. Umsebenzi imunike lo benicabanga ukungiqashela wona. Hayi bhuti, besifuna umuntu ozoswagcinela ama-toilet. Ngoba mina ngudoti kuyo yonke imisebenzi munganginika wona ucanga ukuthi mina ngize ngizoclean ama-toilet ngizowasha uthuvu babantu. Hawu bafu. Nkosazane ngiyabonga. Ngisacela nje uthole omunye umuntu ongakwazi ukuwasha amasimba. Cha, ngiyawubonga lo msebenzi. Hayi, mosho njalo-ke bhuti kulungile kunankinga. Hayi nkosazane ayinkinga hayi. Awusho nkosazane uthe wena wenzani lapha emsebenzini wakho? I am a general manager. Hayi kusho ukuthi inkosazane unemali yeme kunjalo. Awu nkosazane. Bengisacela nje ungiboleke u500 nkosazane. Bhuti wena udinga umsebenzi khona manje. Hayi nkosazane ngiyakuthembisa ngizokubuyisela imali yakho. Ngeke uphele nje u4 years ngingayibuyisanga le mali yakho. Hey, sorry bhuti, you're wasting my time. Bye. Hayi. Ayibafu isilimi. Yabo wena. Ngiyosawuphinda uthola umsebenzi. Othi ngifonela uMasineka le phone. Hayi. Hello?
Hayi bafo, asikho isilimo esinjengomagic emhlabeni. Eish, ngoba phela ngisacapha sikhuluma nesesibheka manje ngiphethe yaphula, ngiphethe plastic abaningi kakhulu. Oh, sihlabese. Hey, bafo okumina bafethu kodwa mina ngiphethe yaphula plastic abaningi kakhulu. Hayi ugesi uhlabeze sokubatha nezibhala. Uma sineke ukuthi ucela simhlabeze uphethe oplastic abaningi futhi siphathe nezibhala. Oplastic baningi. Hayi bedali bami, ngicela ungabana ngabani. Uthi bathini ngegama lami, ngicela wena uhlale nami. Hayi bedali bami, ngicela ungabana ngabani. Uthi bathini ngegama lami, ngicela wena uhlale nami. Hey bafo. Hey, Keke lo muntu lo wathi asimhlangabeze akaphethe lutho. Imali. Wathi asihlabeze wathi uphethe oplastic abaningi baphi pho? mina ngithe sizokhuluma kahle mase sifike baphi ekhaya. Ngoba ngiphethe plastic abaningi. Wayicelela wena ukuthi nifuna ungihlangabeze. Angisho kuthiwa njalo ke masineka. Baphi ko plastic la okuthiwa baningi ubaphethe baphi? Baphi? Yeah. Vale ngibaphethe bona plastic laba abaningi engibashilo. Ha. Laba futhi plastic ngibaphethe. Yebo. Baningi impela ba? Yebo. Buk. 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 Baningi impela. Buk. Na. Ibo bonke laba bo. Buk. Yazi ngenzelani? Ngenza ukuthi umkami uma efuna ungiphela ujeqa. Angaleke ehlupheka eya komakhelwane efuna no plastic. Ngenzela kona mina. Hawu. Bafo.